Yeah, let me say a prayer ngithandazela igazi. Let me say a prayer ngithandazela igazi. Let me say a prayer ngithandazela igazi. Shy 16 kuvuke nabaphansi. Let me say a prayer ngithandazela igazi. Let me say a prayer ngithandazela igazi. Yebo nyavuma amakhosi labafana bawiki incosi. What's the live, what's the life, what's the live, what's the life? Back again with another video, back again with another reaction. Today we're reacting to the Reggie National TV. The episode is called Baby Mama Drama. The title says Baby Daddy decided to switch and be gay. Which one is this one? Which one is this one? We're about to check it out. If you're new to this channel, please like, share, subscribe, do the most. And happy. I'm joking, guys. Without any waste of time, let's go. Winja Chili Bites. Wenzani So this is the baby daddy. lapho ngilethana amakhamera umshayelani enganabo Qedile now. Stay calm, don't see machine, it repeat the keys or a 2-piece, forget no matter the kitchen. Okay, let's go and see. There's no waste time. Khona ukhalayo, khona ufuna usizo mfethu. Ngibiziwe la namhlanje guys, angifuni ukuthi isikhathi senu into engangitshela yona ukuthi bafethu landani ingubo ngoba sekuqala ukubanda landani ingubo ni prepare ni coffee bafethu. Even lapha ngweni ukuthi mase sengicala mfethu. I want to see the part where they interview the girl. Lelile yazi ngino baby daddy man iyahlupha yazi ecaleni bekangisendela imali support umntwana kahle manje hayi akasayenzi lonto leyo sekasikasi like uchenchile nje Uchenchile like uchenche like kanjani Mr. Mothi uchenchile akasasendi imali o nezenzo zakhe zichenchile like akasendi imali izenzo zichenchile yonke into nje yakhe nje yonke into yakhe ichenchile uchenchisa yini mara wena macabanga yo angazi mhlawumbe ubona abanye yazi ubona abanye ne okay mawuza mkhlala naye phansi umtshele ukuthi mfethu yenzakalani kahle kahle uthini namambuzo akaphendula ama calls angikhona ukuhlangana naye nje like at all uyazi la hlala khona kodwa yena ngiyazi ukuhlala ungakhona ukusiphi number yakhe sila ephasini semfonele siza ukuthi ukuphi and then siyamngena already my sister okay amjoleli mara wena nix ngimjoleli straight my sister ujoli nix okay my sister siye kuye soza ngayo ukuthi yenzakalani abantu Which means that's the baby daddy. That guy is a baby daddy, that guy. Because it says that baby daddy decided to switch and be gay. South African movie. manje njengoba umfonelile nicede kanjani nana ngimjengathi ngicela aphume ngaphandle uthi sohlangana naye ngaphandle so futhi nangi lapha ya ohlala yeah ikubo la uye hayi uye hayo sawa hayo yini my sister uye hawu ngathi ugele my sister mama ngithi hayibo uye yazi uye The baby daddy is gay. Which one is this one now? baby daddy yakho my sister siyadla hello ay kwenzakalani hola hi ukren baf ngishape na ngimnandi ngiyaphila size kuwa thiyamuye my sister uye umgcine nini lo muntu amakhamera back 3 years back yabona amakhamera size kuwe size kuwe my sister sibhalela Baby amazwi my daddy sister yakhe gay. awumazi angimazi my sister ngathi size umuntu no wrong yazi sani sokumuntu wrong Chomi. awumazi umntanakho uThebo baba kaThepho man Baba size kaThepho. kuwe Thebo mina size kuwe mntana mina awunamntana hayibo my sister ngathi silahlekile ubani bekele bila ngisendela imali ngoba and so stopile manje ayichomi Nah, there's no way. ukrena thamba uncle right ngikuchikwe kwenzakalani sibiziwe ngithi ngiyasho awumazi lothisi asidlala uthiyam serious angimazi like don't for angimazi uba njomi hayibo awusangikhumbula uThembi akwazi my sister no like uyangazi ngikwaze laphi yo hayi iba serious athiyam angimazi uThebo awazi uThebo Khumalo
uThebo awunamntwana bathi uThebo Anginamntana mina. Mina mntana. awunamntana Ngimthatha umntana. Anginamntana Anginamntana. silahlekile yazi No, yazi like with we. Straight. ungangikhomba maybe efonini yakho maybe isithombe sakho ngikhomba ukuthi uye lona cause manje sekayijika ubhuti uthe akusuwe I like when he says I'll Nah, the S. Okay, There's good code, slow code, bad code, and broken code. Good code is good. We don't touch that. But for everything else, there's Sentry. Okay, now I want to see what's happening. Whether and uye muslo Isithombe sakudala kanje. isombe sakudala mara manje mawuthi awumazi my sister usho ukuthini baba my sister Ngithatha ngoba benginawe la. mawuthi awumazi uchaza ukuthini Yo, angimazi mina lo. okay pheka mamela ne sibonile ukuthi uwa ngithi sizile ngoba my sister usibizile Wena uthatha phela isithombe. uyakhala Ngeke ngizungibuza lonto le. uyakhala my sister so ngicela ukumgayicha Bacela izinto. Angina. uwe muslona ora kusuwe lo Akusiyimi. my sister ngicela uveze isithombe maybe sibone sesithu maybe uzovuma Angeke shemi. Yo. Awashemi. awa ingi Khona Lesi. baba kaThebo Baba Thebo. lesi Yo, and futhi ni 3 nomntwana bhek uThebo AI le. iAI Azangihlolela nangomuntu. Baba Thebo. Where's AI? Ngicela unginyanyisa ne. Ngicela ungajiki manje unomntwana lalela unomntwana ngithi Muphi yena? ungazofika umntana wakho. Yazi masingambeza bambo my sister bheka uthi amne thina zanga la ukuthi nizonicabanisa or sizothi niphinde nini like niphambili mthola thina zela ngoba my sister ukhala ngomntwana sifuna ukwazi thina ukuthi why ungasasupport umntwana mawukuthi uyahluleka uyasitshela thina njenge Nation TV sizokusiza mpela intweni Hayi, yo, angizingeni. awusasingeni manje Angizingeni mina. why manje Baba Thebo. umcine nini uThebo Yo, umcine nini uThebo ngimazi uThebo mina. awumazi uThebo Ngimazi uThebo. mara nazithombe uye uThebo nize kukene umntwana ushayene smile mpentshana yazi Baba Thebo. besi happy angazicela jika nje. Ngenzakalani kanti why ujikela my sister ora bengakayi grand Bathungu. Yo. why mpintshana freeze utshele mina ukuthi yini le like engaka ekenza ukuthi ujikela my sister Ngiyasho ukuthi maybe ngiloyiwe bengidakiwe bekusema ama drugs. Angiunderstand. So ufuna ungitshela ukuthi uThebe life yakho wena i mistake. Hayi, mistake. Hell, napha okay why ola long boli ukufonela No, ngabe okay, uyazi ngihlala pha ngithi. La bangixosha khona bangikhiphela izinto niyazi ukuthi bangixosha. Bazi ukuthi ngiyasoka izinto. Uxosha ngiyentshela ngikhale ke. Hayibo. mfana ngebe nguwe bengizoba ngikhala cause Okay, sharp mamela you should have came ngithi wazoxoxa kahle sidikide le ndaba sidiki abo bani bengikuphi mina baxoxa Ngisuka ngazi ngoba mangisho la ukuthi ngifuna wena. Hey, awukho inani bangikhiphela izinja mangisengilwa ngoba ngisuke ngazi ukuthi ukhona. silungisa kanjani Thami uyahluleka anginamntana mina ke ne nomntana lo awusenamntana angisenamntana kahle ke bona before usaqhela kanjalo okay vele okay uThebo ukhona vele yena ka shab mara yena ke ngimkhiphile empilweni yami umkhiphile for bekuyi mistake because like mara umntana ukapa kanjani bengayiplananga le nami like le kuyenzakaleni ukuze nifike ukuthi kube nomntana bengidakiwe ngiyasho ngithi ukuthi bengidakiwe my sister bengatakanga uzenza uclever lona ne Uyangijikela. athi mina sizodila nawe kamnandi nje mawukuthi wena udonsela thina siyale wena uyale sizodila nawe ngomthetho kanje sizodila nawe ngomthetho ngoba manje ayisekho grand umntana abaniseka support umntana ayi1 ukuthi wena uthama la khona wayi rasi Ngifuna ngize ngimthole. bethi makafika kanjani Nangazi ngithi ngicela. awucabanga ukuthi simise kuma social worker nothi afuna omunye ubaba omusha it's fine bring it on uhlala unjalo Uyinja no relax my sister ngamshaya relax ngamshaya ngakhali my sister wenzani wena ngakhali This is crazy. usedile na Guys, check out the whole episode on
Let me check. Check out the whole episode on Reggie Nation TV. Yeah, Baby Mama Drama. Damn, this is cold. I say it's a movie. Please like, share, subscribe, do the most. I go by the name of the Wellmats. Until next time, you already know what it is. Gee!